ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni mama Nazaretha. Cha maNazaretha engcwele. Umfana wakwaJama lo ebhulwa. Bengithi angizusukuma ngiye kumuntu obajwayelayo abantu. Kodwa kusho ukuthi ke ingilosi yala ekhaya ivumile nje cha ake ngisukume. Kade ngisukumile nase emngeni. Nala isangivumela ukuthi ngikhulume. Ngiyacela ke uNkulunkulu kaShemba ngiphizwi athanda ukuthi ngikhulume ngoba ingcwele bakhe. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga kwakade kukhotheme isilo samabandla. Sazi ukuthi kwakuqondene nasiphi isikhumbuzo makufikwa ebuhleni kwase kufanele ukuthi akube inkonzo. Ithi ke inkosi uNyazi wezulu mayisukuma ithi lenkonzo nginike umfundisi uGcwensa kufanele ngabe inkonzo yofakazi kodwa ngoba nivama ukuthi manje khuluma ninkolodelane ngiye ngayinikeza umfundisi. Ngiyacela ke bangcwele uma ngiguqile la ngingabi sesikalini sokuthi ngishumayela kakhulu kunosibani kodwa masuke siguqa kanje ukhona ozuza kumina njengoba ngiguqile omunye angazuzi lutho kodwa kolandelayo besazuze. Noma bengingathi manje uShemba uNkulunkulu bese ngihlale phansi ngabe sekuphelele. Athi ngaphela ke lokho emizweni yethu ukuthi kube khona umqhudelwano ngenkonzo. Kodwa inkonzo akuboba eyokuthi baphile abantu bakaNkulunkulu ngoba basuke bephuma ezindlini benokucakeka ohlukehlukene. Umthandazo ukuthi ke inkosi ngiphe izwe elilodwa kodwa elizokwenza ukuthi baphume bekhona baphilile namhlanje. Ithi ke inkosi ilanga ngelanga lendaba ngizoyikhuluma nje ngiyihathuze ngijombe nje ngoba kukhona inhloso ngayo. Ithi ngelinye ilanga ngihambile ngicabanga ukuthi yayihamba ngokwasezulwini ngokomoya. Ithi bengihamba ngase ngilandelwa umdlwane oyimalasi. Uthi wangilandela waze wakhonkotha uthi ke umthetho uShemba yena umuntu okhonkothwa yilesilwane esinjengalesi. Wahamba ngaze ngayinaka lo mdlwane ngase ngima ngibuza ukuthi hawu kwenze njani. Sewuthi ke lo mdlwane cha angisiwona umdlwane kodwa mina ngiwunozibani. Indlela engahamba ngayo emhlabeni ngahamba kanti ngangidle ngesitsha esasidlele imalasi. Ngithe mangihamba emhlabeni ngase ngihamba naloko okungcola yiko lokho kungenza ukuthi manje ngibe umdlwana ngisiwe umdlwane ngiwunozibani. Yayisizwa lapho ke inkosi kwafakazeleka futhi ukuthi uShemba akhonkotha ibalasi. Nathi ke maNazaretha uma singena phakathi kwalamatshe siyayisiguqe lapha esangweni. Umuntu nomuntu angazi ukuthi uyawuthandaza uthini. Kodwa mina mangingena ethempelini angizikhumbuli lapha esangweni ngicela imoto.
angizikhumbuli ngicela nomsebenzi kodwa ngikhumbula ukuthi ngivame ukucela ukuthi inkosi sengingena endane yakhe ingcwele ngicela ungiphe ukukhonza wena ngikubone kuze kuphele inkonzo. Kuyoba kubike uma sithi masivuka lapha emasangweni eThempeli bese ingilosi eziloba abantu lapha uthi mawuguqa bese ibona isilwane esithize. Ohlala uzibuza ukuthi impilo engiyiphilayo mangingayikhathanisa nesilwane ngaba silwane esini. Mawunomona ufana nasilwane esini. Kodwa isilwane esinomona ilesi engikhuluma ngaso. Ngoba sithi sinako kwazi ukudla kodwa meke kwaqhamuka esinye bese siyagagama noma siseduze kwaso nje singafunanga ukudla kwaso. Nawe mNazaretha oyingcwele zifuna ukuthi asikho isilwana ngathi uNkulunkulu mawuguqa esangweni akubone sokuyisona ngenxa yokwenza kwakho sokusho ukuthi awuseyisiwe uNazaretha. Ingane zamakhosazana zikhulumile ekseni. Uma amakhosazana nikhokhelana nithi nicela uNkulunkulu kaShemba nigcine. Nithi uNkulunkulu kaShemba kanigcinele ukuthini? Anigcinele ukuthi nikhule kube ho-ati noma anigcinele ukuthi nigane noma anigcinele ukuthi mase nidelile ukuba amakhosazana bese nivele nibe yitethelele. Nithi uNkulunkulu akanigcineleni. Ngikubuziswa lokhu ukuthi ingane zamakhosazana nazi igcwele la. Kodwa uma ngingaqhamuka manje siphuma nje la bese ngiya kuyona intombi. Nkosazana wena ngiyakubona ukuthi ungawuvusa umuzi wasekhaya. Iyabhala iyacisha. Uthe uNkulunkulu kaShembe kanti ungena eThempelini wakhuluma wathi akagcine bowuthi akagcineleni. Hayi sikhona. So ufana nasilwane esini mawuguqa lapha esangweni ukhulume embhobheni uthi uNkulunkulu akakwenzele into kodwa ungazazi ukuthi ufuna ukwenza lofunani. Sibuzeke ukuthi ufana nasilwane esini. Azothi ma uNkulunkulu uguqa ucela ukungena eThempeli akubone sokuyisona. Kuzozifikela kwenta isilwane esini. Nami ngiguqela mhlawumbe ngiyazazi ukuthi ngifana kodwa mNazaretha angithandazeli ukuba isilwane ngithandazeli ukuba uNazaretha. Mangiguqa nje lapha ngizongena uShemba wonke awunali iNazaretha la. Bese ngiloba mawuguqa ke nkosazana isilwane esini sengiyafika ngifuna ukugana suyabhala uyacisha ubuka ukuthi nginezinyo elihlephukile. Jama. Izinyo elihlephukile lizokwenzelana awuzugana yini wena uhambe yoba unkosikazi ukuze uNkulunkulu sifezeke isicelo sakho ukuthi uthe akagcine. Ngikhuluma iqiniso ziningi ngabe insizwa la siganiwe. Bafuna ukubheka ukuthi unamashiya angakanani. Hayi akuwona lawa athandwa yimina. Kumendo utholaphi ngoba kuzaqhamuka ongenawo la njengawami kanti wena uthanda wona. Mani ithi uNkulunkulu akanigcine akanigcineli ukuthi ganani phela. Mawuthi ke ufuna ukuba u-ati nquma ke manje ukuthi wena ufuna ukuba u-ati uqede. Nithanda ukuba yini makhosazana no-ati? Uthi udade wethu mdala kunami ekhaya uthe mina ngokugcina ubaba noma oyedwa. Yena udade wethu wesithathu mawuqala phezulu. Uthi kumina kodwa nayenzelani into ebhika ngakho ukuthi ningasifuneli umendo. Wahlala kudade wethu wazwamdala impela einkosazana. Kodwa kusho ukuthi akabanga nayo inhlanhla yokuthi kuqhamuka umuntu othi ngifuna ukuthi ugane inkosazane ngifika nomendo kuwena nenkomo kini. Akabangabikho kwazibonakala. Niyababulala ke emakhosazane labeni baqomayo baze bathatha ubuntombi beni. Udade wethu kwenze kanjalo wathi
wonakala uyisoka lakhe lavele lashona. Wathi uthole lesibili selithi liyaqala nokuncane laphinde lashona. Ngoba ingilosi yakho uyinkosazana nalabo enibabona bengakafi sebefile. Kodwa bafe ngendlela ezihlukene, ukufa kona ukufungcwatshwe kuphela. Laba nje nikhetha bona nishiye la nigijimele lapha ngaphandle kulaba abanani ligama engingathanda lisho lemgobheni niyababulala sebefile. Bese nani nifile number 2. Ngoba noma senizene ngicela ngale eseyintethelela umuntu ukuthi qhamuka uyiphi ngifuna ukugana akafuni futhi. Kanti nithe uNkulunkulu akanigcinele nizilwane ezini manje goqa nicela ukungena ethempelini. Intombi zentethelele uthini uShembe uthi kuzona mayethandaza njalo. Ngoba uShembe uhlakaniphile. Noma ungeke ube nobuciko bokumsebenza ukuthi uyiqilele izikhothe emhlanje. Akaze asho uShembe uthi mayikhiphi abizibusiswa wathi abafuna ukuganwa baganwe, abafuna imisebenzi bese nentombi zentethelelo ezifezeke izifiso zazo. Wena ke inkosazana yentethelelo isiphi isifiso sakho? Ngoba akazange uShembe asho ukuthi unicelela umendo, ufuna ukuthi akusuke kuwena. Ukuhuka ngamabomu ukuthi uyawucela yini umendo ngoba uyazazi ukuthi udinga umendo wena ekugcineni. Kodwa akafuni ukulikhipha ngembaba uthi uNkulunkulu akafezeki isifiso. Mawuthanda ke ukuthi hayi mina ngisathanda bonke abantu ngoba ngingafuni ukugana ngizophathwa umuntu angifuni ukuphathwa. Futhi mina ngisathanda ukuthi mangibona lo ngimthande ngimqome ngimshiye ngiphinde ngimqome. Isizofezeka leso ngoba uNkulunkulu lokho eshila ukuthi izifiso zabo zifezeka. Ekugcineni kosuku uyaphuma umphefumulo uyayiswela indawo ngale ngoba masihambe emhlabeni manazatha sikukhumbule ukuthi asizufica abantu be-new generation kuphela. Awekho ama-2000 kuphela uzafica amakhehla amadala kina kade ahamba azi ukuthi nje umuntu oyilento yiyona uhlala kanjani nabo. Abangezwa futhi ngomunye umuntu. Abazothi mabethi intethelelwa ingeni thina sesikuvumile sathi kwenze konke kodwa bona bokuthi thina sikwazi lo muntu usadinga insipho yokumgeza uyogezwa kanjani suze wahamba. Kade esho uNkulunkulu ukuthi izifiso zakho azifezeke ucele ezinye izinto. Manazaretha sengehlela ngezansi sengigadlile abantu abasha. Kodwa ngigadle ngenzela ukuthi bafunde bahlakaniphe ngoba uzofika umhla kuphela. Ngihleli ngithule nje la ngilalele njengakukhala kamnandi insimbi. Kufika kumina into ethi konje insimbi zike zikhale kanje umuntu ehleli kuyabe kuphela isonto sokuyongcwatshwa yena. Manje ukulalela kwethu sihlale kamnandi kanje asikwazi ukuthi akunayo igarage. I-weekend ezayo nje kungabe yomunye wethu sesihlangene khona usehambile umuntu uzofica kanjani. Sengigcina ke siye sibuthane kamnandi kangaka besihleli lapha ngaphandle sidla kuhlekwa kumnandi. Kodwa isihlava esigcwele emhlabeni wonke angathi manazaretha singahlukanisa amasama Nazaretha singafani nabanye abantu noma ezinye izinkolo ngoba zikholwa uNkulunkulu ezingamazi. Thina sinako konke asehluke. Lokuphapha ukukhulunywa ngako unyaza akuphele. Asithobeke nje siba amaNazaretha ngoba sisenkolweni ephelele. Kade sidla kuhlekwa lapha into evame ukwenziwa amakholwa le nakholwa eZiyoni nakholwa eNazaretha nakholwa eMaromini. Mayehlangene ndawonye adla kahle ahleke kube mnandi. Kanti phakathi kwawo khona ongahleki. Ngoba kuzothi kufulathelwa bethi usibani nje. Kodwa kade ehleli naye kudliwa kuhlekwa kungabonani lutho lubi. Ngiyafisa ukusho namhlanje ukuthi alikho izwi lesiyongena kulona ngamazinyo. Akukho nje la siyofika khona esangweni kuthiwe awuveza amazinyo akho ukuthi amanzi yini. Maye manzi bona kadwayo kusho ukuthi lo hlezi nje evala umlomo. Cha, ahlola amazinyo.
ngeke futhi kubuza ukuthi amazinyo akho waveze ukuthi uyathiwa hawu la omile uhlezi uhleka wena umhlengenezi cha kofuneka inhliziyo noma singahlekisana senze konke kodwa zifuna ukuthi usilwane esini mawuguqe ethempelini useyimuntu noma uyisilwane yini amazinyo akho angoma abe manzi ngeke ungene ngawe ezulwini inhliziyo masihleka senamisana njengoba kade sihleli sidla akube njalo nasenhlizweni uNkulunkulu kaShembe ngicela busisizwe lakhe amen hlabelela